Funa ngenhloso. Ngigcina sengiyothenga izinto ey'fana notshwala kanje. Yeah. So-ke umfowethu wase wangiyala ukuthi no, bhalela abaka-Black Life ukuze bekwazi ukusiza cause umfowethu uyena obekade in between phakathi kwami naye. Njalo even sixabana uyena umuntu obezama ukuthi egcine esihlanganise. Thothi uzokwenza izinto uzama enza nje imizamo ukuthi asihlanganise like ama-family gatherings yabo efuna ukufana noma inyama yabo ukuze Nina bekashela kamenzi yapho zomlaza ngameva nina bendlondle nophaphekani lehlala sezansi kuyifundazwe zezonke ekhona eNingizimu Afrika. Sibingelele ngane zakwethu lena-ke i-Black Life TV igama lohlelo. Angimazi baba size la nje sokhuluma leyo ndaba igama lapho Kings Chaka walapha eMaluqeni makuthi uyaqala ukungibona ngane zakwethu sawubona wena unjani kodwa ku-right ngena kwethu. Asabele-ke sizwe ukuthi abasihambe lo bani kwenze njani. Siqale ngapha sizwe igama nesibongo sawubona ngapho. yebo sinibona nga-Black Life. Uba igama lo Samukelo Nkosi. Samukelo Nkosi. Size ngapha bhuti. Yebo sanibona Black Life. Niyaphela. Sir. Ubani igama? Igama uThabani waNkosi. Thabani. Right? Thabani, I think wena ulethe story. Yeah, mina. Kwenzakalani webhuti? Bhuti story sami side kodwa ke ngizosenza sibe sifishane. Sure. Ngibhalela ka-Black Life ukuze bekwazi ukuthi bengisize ukuthi ngiconfront umama angitshele isibongo sami ukuthi ngiwaphi. Because kusuka ngiseyingane relationship yami naye ayikaze izibe yinhle. So njalo uma ube ngimbuza ukuthi ukuphi ekhaya because unakho ungitshela ubaba washona. Sure. Manje if mina ngimbuza ukuthi like ukuphi ngaso ngcono noma mhlawumbe umndeni wami. Yeah. Yabo because ekhuleni kwami ngikhule vele bengikhuliswa i-stepfather. Yabo. So afuna ukungitshela ukuthi kahle kahle ubaba ukuphi kubo ngoba nami izinto ayisangihambeli kahle empilweni. Ngiyadinga nami ukuthi ngibe nomndeni wami ozothi mina thola isibongo sakho siqondile. Ngoba nokuthi njalo uma ube mhlawumbe kuvalwe izikole ngisakhula nami safunda isikole. Lelo ukuthi ngivakashele u-stepfather sami ubaba kanawo mfowethu. Oh, udizala umama wayedwa. Yebo uzala umama. Unobaba wakhe. Okay. Unobaba wakhe nami nginobaba. Ngiphela uthi wami ngimazi. Kodwa ngikhule ngazi ukuthi ubaba uyena lo ngoba bengenze uyena ubaba wakhe because bengenzela yonke into. Sure. Ayikho into bengazi mhlawumbe bengiyiswela. Benginokuthi ngivakashe futhi khona kubo wakhe. Kodwa ke manje uyazi nawe if ukhula uyafuna ukubelonga. Isibongo sakho ngqo. Isibongo sami ngqo. That's why ke ngaze ngagcina ukuthi lokho ngimconfront lokho ngicindezela kusuka mhlawumbe ngisayi-teenage ngisenza grade 11 grade 10 ngicindezela since lapho i-relationship yami naye kazi sibe yinhle umama cause besinokuthi sixabane yabo ngigcine ngise ngiduba ngisho nokudla so mhlawumbe ngizohlala isikhathi eside ngingeze ekhaya le nto yaze gcina seyenzeka noma sengisebenza so sabenza cause umama umuntu ukuthi ngimnikeze imali ngithi hayi ngimnikeze imali cause vele ngingane yakhe kumele uma kube nami khona okuncane engitholayo ngifake kuyena kodwa kuthiwa mhlawumbe sesicasulene ngigcine nami sengicasuka sengithi mama lethi imali yami phela lo mama seyifuna ngenhloso ngigcina sengiyothenga izinto ey'fana notshwala kanje. Yeah. So-ke umfowethu wase wangiyala ukuthi no, bhalela abaka-Black Life ukuze bekwazi ukusiza cause umfowethu uyena obekade in between phakathi kwami naye. Njalo even sixabana uyena umuntu obezama ukuthi egcine esihlanganise. Thothi uzokwenza izinto uzama enza nje imizamo ukuthi asihlanganise like ama-family gatherings yabo efuna ukufana noma inyama yabo ukuze sikwazi ukuthi mhlawumbe kube nokuthula sohlangana sixoxe but umama akusikhombisa uku-cooperate nalokho uvela bheka eceleni nami ngibuye ngingakhombisi uku-cooperate kodwa manje umama hayi mina ngibona njalo indaba ukuthi wena ufuna ukwazi ubaba ngiyafisa ukwazi ubaba nomndeni wakhe because unokuthi usewashona okay sewashona fine iliba kwalona but angaze ngaze ngalibona mhlawumbe sizwa ngawo bhuti emncane ngoba umncane ngithi wona kuna uzalwe sebevele khona yebo ngizalwe vele sebekhona yeah akuvamisile like ukuthi umuntu mayizobe kude abahambe nomuntu yindaba okhetha ukuthi umphelezele hayi ngizengakhetha ukumphelezela ngoba ubafo ubhuti omdala ubengayinaki lezi zinto lezi zo-Black Life ngathi ngathi hayi ngoba ke mina nginakho ukuyinaka lento futhi mhlawumbe ngeke ngithathe ubafo ngimphelezele
ngoba cha nami ngiyibone indlela akhala ngayo unesisifiso sokuthi agcine konke amazwi ubaba wakhe. Emazi baba. Ngize ngathi hayi azizame socela usizo ngapha size nje sithembile ukuthi sosizakala ubafu naye agcine eselazi iqiniso eserathi ngoba ngisho kuthiwa sisekhaya lami mina kababa wami Sure. unakho kodwa ubafu ukuthi ngimbone ukuthi yena uhappy ngaleso sikhathi leso kodwa manje nje ngibona khona isikhala la esikhona khona umbone ejabule kuhleke nanokuthi ke banokuxabana ekhaya noma ekhaya sihlala sibathathu imina ubhuti omdala bese uyena uma banokuxabana uthola ukuthi ubafu bewasebenza ke eThekwini nje sebenza khona lokho eThekwini efaka imali esenzela izinto nje ekhaya manje kodwa still mabefile noma bebexabana uthola ukuthi mhlawumbe sekuzokwenzeka ukuthi ubafu sethu ufuna imali yakhe yabona noma naye evulaka agcina ithatha khona lokho ukudla lokho esikudlayo ukuthi ngobafu uma naye kutshinge phandle yabona nje sethi bebanga nje indaba yokuthi okwento engasekho right bexabana nje impela baxabana bona ngendlela engimangaza ngoba ekugcine affecta ngisho mina ngoba ngisho kwamina uma naye ngizomina ngithi mangikhuluma naye ngizama ukuthi ngimkhulumise ngoba nami ngiyimbuze nami ngiyengifisa ukwazi vele ukuthi ubaba kabafu uphi ngoba phela manje ngiyabona ukuthi ubafu yena impela siyavu uma usiphethe kahle usikhulisile kahle sikhulile sibangaka kodwa manje ubafu kunalesikhala senhlizweni kabafu ukuthi hayi ubafu akakhululekile kahle akaneme ngokuphelele manje uma na unakho ukuthi ubaba kabafu washona bexabana bekhuluma kodwa manje ubafu still ufuna ukwazi ukuthi iliba and uma akasho lutho akavezi ngisho iliba akamtshengisi usho ubhuti kababa wakhe ayikho into engathi uyayiveza akavezi lutho. So wona mfethu ngoba uhlala nabo labantu bobabili balwa phambi kwakho baxabana phambi kwakho iziphi izinto okuyibona esingumthelelo uthe ekhaya njengoba bephila lempilo ayiphila sekuze kwaba nalokho kubona ukuthi kuyalimala mangahle ngikuyeke manje uyoqhubeka kuba worse kakhulu. Bayaxabana kakhulu bona baxabana kakhulu izinto nje ziningi kakhulu izinto ezenzakalayo ziningi kakhulu izinto abazenzayo ngoba manje ngisho ubafu uthola ukuthi uzama ukuthi efonele ngoba uyahlala nobaba wami naye ubaba wami yabona kube happy ube right yonke into kodwa still inxabano nje bese ubaxabaniswa yina into encane into engekho ubone ukuthi lento exabanelwa la ekhaya ayikho kodwa manje uthola ukuthi sebezolala bengakhulumisani nobafu naye ehambe uyophuza yabo nje mhlawumbe uzohamba isonto lonke engabuyi ubafo kunomsebenzi nje obeke nawo ebesebenza kuona mhlawumbe sexoshwe emsebenzini isikhathi mhlawumbe ama-season amathathu exoshwe emsebenzini ngenxa yokuthi ufike emsebenzini ephuzile yonke leyo nto leyo manje mina unakho ukungixoxela ukuthi kahle kahle into yabo into emphatha kabi nami ngize ngibone ukuthi naye kahle into enza ukuthi ubafu igcine leyo ngamaso ezenza izinto naye angeke aze hayi ngoba nakho usuke ezenza kodwa manje usuke ezama ethi noma usuke ezama uqeda istress noma kanjani unama-anger issues futhi enjalo uyashesha ukucikeka nje like ukulwa kumuntu yabo into yakhe nje ingxabano angazi baxabaniswa into encane kakhulu. So wena mangahle kuthiwa udescribe ubafu wakho kuwena udlale iphi indima ukhula umbuka njengani iziphi izinto othi mawuyibuka kuyena ubone ukuthi lo muntu kawalibamba iqhaza libalulekile kimi? Hayi ubafu oqala nje ungikhulisile because ungishiya ngo7 years. Sure. Ungishiya ngo7 years yena mina na 18 yena na 25. Ungikhulisile nje uthola ukuthi uma mhlawumbe ngaleso sikhathi uhambile esale nami nje ngigada engikhulisa nje nothando ke uthando bengikuthando kakhulu uthando enginakekela nje njalo mangabe eholile akangikhohlwa ayikho ngathi nje mina nje ngumfowabo uqala nje impela ngathini nje ngithathisa ngazo wani kwamngani wakhe kodwa futhi manje ubhuti omdala yabo. So wena uzungabi naso space sabangani ngoba ukhona yena ispace masentshele nje iqiniso mhlawumbe ungeke uzikholwe umngani anginayo umngani wami uyena ubafu uyena umngani wami ubafu shuthi niphathene kahle ebhuti omdala nomfowenu omncane. So sengifuna ukuthola ukuthi lento kumkhulisa kumdodisa umlekelela ekutheni akhule naye mayebuza izinto ube yi-advisor khona uyenza ngenxa yokuthi usukuthanda noma khona into ekwenza nawe uyibone ukuthi nami kuba nginobaba ngabe mhlawumbe ungenza le zinto ezifana nalezi? Kuke kuhlangane kube ningi ngeze ngibone ukuthi kahle kahle nami lolu thando kababa ngiyalifisa engigcina nami ngize ngithi hayi mhlawumbe ang-act njengobaba ngisho nakuyena angimnikeze iluleko ezinhle njengobaba ngoba lento le nami ngiyifisa ngiyibuka ikude ngithi uyazi kube nami nginobaba
kodwa nami angifica umfana lapha endlini uma ngibuya emsebenzini lapha angibe ubaba kuyena Yeah. angibe ubaba kuyena ngoba nami lento ngihlale ngibukela kodwa futhi ngiyayifisa ngoba angikaze ngize ngibe nayo empilweni yami ngize ngibe ngayo angikaze ngibe nayo so sengigcina sengathi ubaba ngisho nakuye ngendlela esengimphatha ngayo nangendlela engikhuluma naye ngayo ngibe ubaba nje osoft impela ngoba nakho ukudlala siyadlala. Shuthi wena ngezinye indlela as much as ekudina lento ngamazi ubaba kodwa ufuna ukuyipractice kuba ubaba ukhona abofisa ukwenzela ukuthi upractice ngayo. Impela ngoba kukaningi nje lapha izingibuza na wena usuzenza ubaba-ke manje kodwa ngibona ukuthi hhayi akubuzwana kabi hayi akubuzwana kabi kodwa nje manje ukubona ukujabulele khona lokho ukujabulele unaye yini baba kodwa phela kodwa nje umuntu ohlala eclose naye because ubaba wakho vele akahlali naye yabo kodwa nje ngeke ngibone nami hayi sengizwa ngathi hayi khona ingane esenginayo impela hayi no asihambeni bafowethu simthole umama siza ukuthi uyosathi asibeke phi lolu daba ngoba senishilo nani ukuthi nike nizame ukukhuluma naye kodwa acace ukuthi uhlakanimuka nomoya asibone masingenela namhlanje ukuthi iqiniso ngaselithole. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Okay ngathi ukuthi sasiphinde sabuya ke esigabeni sethu sesibili ke namhlanje asihambe isikhathi eside sikunumber 3 sikona nqo kunumber 2 siza ukuthi mhlambe umalo kade sikhuluma ngaye before nabafowethu masifika odabeni elifana ukuthini uPaula wakho ngoba sifuna ukukhulumela abantu ungcono abantu bayikhuluma nasibingelele ngokuthobeka uma sawubona ma. Yebo njani? Siyaphila nathi. Okay. Mhlawumbe ukuchazela thina nababukeli bethu lapha ukuthi ubani uma. Igama nguLondiwe ngokaNkosi Sibonga. Alright. Amadodana akho la. Yebo. Bomabe. Yebo. Yiphi endawo? Nangumdala. Omncane lo. Uthini mawubona izingane zakho ekhula kahle ka? Ngiyajabula. Ajabule. Yebo. Ukuthi nje uma uqhathanisa ubuka izingane zakweminye imizi ubuka zona kuye kuthini ku? Ngijabula kakhulu nje. Unelisekile ngazo. Yebo. Siphethe kahle ekhaya. Yebo. Alright. Kunodatshana lama abalilethile. Engizocela ukuthi mhlawumbe lo mdala kube uyena olichazayo so that uma izoluzwa bese sizokuphawula kwakho kulona ukuthi uthi ngiyasivumela. Yebo nankinga. Futhi angumama mfowethu mhlawumbe umthetho umbeke esithombeni ukuthi kungani la. Mama ngoba ulapha besibhalele aba Black Life ukuze sikwazi ukuthi ngikwazi ukuthi ungitshele ukuthi ngowawumuphi umuzi noma ungitshengise umndeni kababa ngoba udlala ukuthi ubaba sewashona and uzokhumbula mama ukuthi njalo mangikhuluma nawe mangikhuluma le ndaba le unokungibhokela ngolaka yabo ngibona mhlawumbe ungcono le ndaba le sengiyifake ingcono ngifaka abantu abanolwazi olujulile yabo ngathi abane-experience yalento le ingcono uma ngifaka bona ukuze mhlawumbe babezokwazi ukukhuluma nawe mhlawumbe mina uma ngikhuluma nawe mhlawumbe ngisuke ngakhulumi kahle nomfowethu naye ekhuluma nawe ngakhulumi kahle ngcono mhlawumbe abanye abantu asebenolwazi lalento labayizingcweti yabo mhlawumbe bezokwazi ukuthi umama angitshele ukuthi umndeni wami kahle kahle noma ikithi noma kahle kahle ubaba uma kuwe mhlawumbe ubaba usuke angitshela iqiniso uma ethi sewashona mhlawumbe angitshele khona namhlanje ukuze yonke into izoba right izobuyela esimeni nami angithandi manje lokusixabana kanje nawe ngoba ungathandi futhi ayekho umuntu ongathanda ukuxabana ingane yakhe ngoba nami ngingathandi ukuxabana nomzali wami yabo so bengifisa ukuthi umama agcine kwazile ukuthi angitshele ukuthi ongcono ithi unako ongcono ukuthi likuphi angisenendaba nokwazi umndeni ngisenankinga ukwazi nje ongcono ithuni yabo. Ngakho-ke ma usebekile indodana ukuthi kungani ola. Ya ngiyakuzwa mntanami. Angithi uyazi ukuthi ngikuthanda. Yebo mama ngiyazi. Namadodana ami nganizala noba usuku. Into ebinzima ukuthi ngikutshele bengisaba. Kodwa manje ngiyabona ukuthi ekugcineni budinga iqiniso. Manje nami ibingekho indlela ebengangenza ngayo nezinto obuzenza nje bube nama-enga bengibona. But kodwa isibongo sakho ngizokutshela.
Angithi uyazi ukuthi ubaba wakho lo okhona manje ukhulisile kahle kodwa manje kugcineni iqiniso kumele uthole. Ikhaya lakho isemandeni kwaMthembu Sibonga. Ubaba wakho usewadlula emhlabeni. So nje ngiyaxolisa kakhulu mntanami. Bekunzima nakumina, bengingazi ukuthi ngizoqala ngakephi. Yonke into mpela uyangenzela kodwa manje nami benginaso isilonda leso. Ukuthi ngizoqala kanjani ngikutshela ngoba ekugcineni bekumele iqiniso lazi. Ubaba wakho ngicabanga una-7 years adlula. Ngicela ungixolele mntanami. Mina kuyangithusa impela ukuthi ukwazi ukuthi ubaba vele awungithusi ngikujwayele lo kodwa manje sekungithusa kakhulu ukuthi ngoba imizi yaMthembu ingaka nje le eMandeni mhlawumbe umama ngabe usho muphi ngoba ngakhulela khona mina eMandeni kaMthembu lezo ndawo lokho uMthembu usho ngakhulela ngakhona kulezo ndawo lezo manje mhlawumbe angangitshela noma isigodi kangcono khona ngizokwazi ithuna ngoba vele most abantu abasemakhaya amathuna abavela abala eceleni kwemizi okungcono mhlawumbe mangehla ngemakhaya ngingafike ngiphume ngibheke ngaphi ngoba naye eMandeni phela incane ungcono mhlawumbe uma umama engangitshela ukuthi endaweni ethile ngoba indawo eningi ngiyazazi because mina nginokwehla vele ngiyemakhaya ngisuke ngisemandeni vele imizi eminingi ngizokuhambisa mntanami ekhaya. Mhlawumbe uma ngabe uyakhumbula ngomunye unyaka ukhonjwa komunye umuzi kuthiwa ufana nabantu bakhona wakhona impela. Manje yayingekho indlela yokuthi ngikubeke esithombeni but ngiyaxolisa mntanami. uMthembu wangasekhaya mama umakhelwane Cela ukuzehlisa yebo. hayi bakwethu hayi mama iminyaka emingaka usho ukuthi mina ngihlale kuthiwa ngifana nabafana bakhona ngibe kunokuya khona ngifike ngihlale nakhona labantu esekhaya Bengekho lula mntanami. hayi ayikho into ebengekho nje lula mama Ngiyaxolisa ayikho nje kakhulu. into ebengeke izibe lula ngihlala khona la bahlale bengibona ngiswela izinto la basuke bekhona Ngiyaxolisa mntanami. hayi mama ngeke wena bunokuthi uhlala ulwa nabafana bakhona noma abantu bakhona ulwa nabo kanti bekubangwana futhi bekubanga zona lezi zinto lezi hayi Nangendlela engakhulelwa ngayo wena Thabani ngangazi. mina nje akukho ngisazoku-understand ngisazoku-understanda ngikuboni la Ngiyaxolisa. ngikhulile la ngazi ukuthi omakhelwane mina labantu ngazi ukuthi omakhelwane ngihleli la mina la nakho ngiyakhona la ngilusa nabafana bakhona anti angazi abafowethu ubaningi ubaba khona sengifisa ukwazi ubaba-ke hayi Lo muzi uyawazi bhuti. ngiyawazi mfowethu umuzi wethu ngiyawazi mfowethu umuzi kufike kube yikithi bese kuzobeka amakhelwane uma bangaziwani nabantu bakhona kusuka ngisakhula Akatholani nabantu bakhona. akatholani nabantu bakhona Yini isizathu mama? kusukela kudala hayi Ngoba usuchazile ukuthi ubaba wengane yakho lapha. Yini engenza ukuthi ungezwani nabantu bakuba ubaba wengane yakho? Indlela engakhulelwa ngayo. Kwenzakalani? But nami ngangisayintombi ngingazi indaba yokulala. So Uyitshitshi. yebo ngiyitshitshi. Okay. So kwase kwenzakala iphutha ngagula nami. Emva kokuthi ngigule ngiye eclinic mase kutholakala ukuthi sengikanjeni. Hayi man awu. Ukhulela kanjani uyitshitshi? Kwenzakalani? Thatha ungibeke. Yini lo ufuna ngixoxela yona? Ngane kwani? Cha yona ingane kwani. Yini kwenzakalani? Hey. Kwasaphela isikhathi sokusoma phela. Nanithandana nobaba wakho enisoma. Yebo. Okay. Ukusoma ave kuwukuthi ningixolele ngizolibeka ngembaba kodwa akhona lokho ukuthi idoda ubhokufela wensizwa ugudle emathangeni. Yebo Ekhona. khona impela yangazi ke So asamithisa namathanga angazi nami kwenzakalani ngadidisela nje. wadidisela Yebo. wamitha Yebo. waqale wagula wa-check wasekuthiwa umithi. Yebo sethiwa ngikhulelwe. Hayibo. Ikhona into enjalo hayi ngaze ngangayikholwa. So uma ngabe usukuthola ukuthi umithi wayeklinikhi waqinisekiswa wathini baba wakho somtshela? Kwaba nokuphika phela. Waphela wayazi phela wayesethe ukukhula phela yena. Kwaba nokuphika kwacaca ukuthi phela uyena. Kodwa kwase kucaca ukuthi-ke nangu sengimthola-ke lo munye ubaba wakhe lo. Because abazali babo yebo Yes. bahlukene. Wakwazi ukuthi amkhuliseke.
wamkhulisa nje waze wamdala. Usekhuliswa ubaba ka. Yebo, nangu sengithola lona-ke. Oh, that's why ubaba kabhuti omncane engenankinga ingane yakhuliswa uyena. Yebo. Kodwa wena ukhuleliswa ubaba wakhe uyitshitshi nesoma. Yebo. Hayibo. Wemdidini. Awukahle kule nto ozenza social media ningitshela ngiyaxolisa babule ngifuna ukukhuluma nawe behind the scene ngiyengizwa ukuthi umdidiyeli wohlelo uyayazi into kanje ikhona yakenzeka. Awusondele ebhuti mhlawumbe ezodrophasela imic ungitshela ukuthi manje googlisha la ikhona into ukuthi itshitshi limithe. Kukhona Mr. Sichaka bathe mebechecka la abahleli bathola ukuthi kukhona ngempela kuthiwa a virgin pregnancy defined as pregnancy without penis in vagina. Intercourse is technically possible if sperm comes into contact with virgin varially or virgin area through highly unlikely, according to Headline and YouTube. While studies suggest a teeny fraction, roughly 0.5% of women report such pregnancy. Shuthi kunabantu besifazane abawu 0.5% ekwareportwa ukuthi bayatholakala ukuthi bakhulelwa ngale ndlela. Okay. Of women report such pregnancy, experts generally attribute this to misremembered dates. Shuthi ama-dates abanawo. Unreportedly sexually activities or no pregnancy activities contact, such as when semen transferred to the vagina area via fingers, toys, or ejaculation near to opening. Uma singayicacisa ngolimi lukaMageba kuthiwa ke la umuntu wesifazane uma ngabe esoba nomuntu wesilisa ebese ke isidoda somuntu wesilisa sehlele kumuntu wesifazane kupossible ukuthi umuntu wesifazane akhulele, noma uma ngabe umuntu wesilisa ethe esezokhipha isidoda wasikhiphela esandleni ebese ke mhlawumbe isandla sakhe wasidlulisa ngasenkomeni yomuntu wesifazane, kupossible nakhona ukuthi umuntu wesifazane akhulele. Ilokho ke esisakutholile, ngiyacabanga ukuthi solindele ama-comment ukuthi wona athini ngokwe-research yawo. Hayi. Oyingane zakwethu niyayizwela insumansumane ngilayithe kuqobolwa ngiyazi mina le phela mina yebo ngwalapha kaZulu and ukusoma into engiyaziyo kodwa bengingazi ukuthi hayi ngale ndlela ukuthi khona umuntu ongakhulelwa nje kuthiwa ngenxa ukuthi kushibilike ende isperm sawuthi kukhulu ukuthi kuntombazana kwase kuvela umntwana. Sinaye umntwana namhlanje ovele ngaleyo ndlela. So wena ma uthi ukhulelwe wathwala isisu kodwa ungakazi ulalela umuntu wesilisa. Cha, ngingakazi ngilale naye. Ubuqala ngoba balonde sekukhona lo mdala. Yebo. Manje umndeni kababa wakhe nawo uyamukela ngalento. Hhayi awuyamkelanga, kwabanzima. So ingakho ningezwani mina. Yebo. Niba ngaleyo nto. Yebo. Akaze nifike esitsheni ukuthi mhlawumbe nekhuluma nimtshela umfana ukuthi kwenzakalani. Cha. Ngoba bonke baphikisiswa. Yebo. Yo. Angiyazi lento futhi uyayikholwa wona lento. Ayi sengayikholwa ngoba manje mangithi ngiyabuyisa nami ilethu njani i-memory back sisakhula. Mangithi ngiyabuka nezinto esenzakalayo manje ufuna nowethu uma behind sinaye seyikhuluma lento Yeah. iyangenzela isense. Angeke ngize ngimuthi umama ngoba makasele umuntu onolimi ngabe nginamanga. Ngoba nje yena into akasengitshele yona iqiniso kuphela amanga futhi akasengitshele ngoba wathi washona wagcina lapho. Ngiyakholwa konke akushilo ngoba futhi manje ngiyabuka uba kuliwa kusuka kusezingane aunti ngoba seku-aunti phela manje sengiyazi nabo nawo umama ngisho nakuyena ugogo yabo kwanginokuliwa ukuthi ungazi nokuthi kubangwani uthi uma uthi uyalandelela ubone bekuyinto ebhedayo yabo nje into engekho. Eish wethu bhuti omncane
Ake sizwe lakho kuyilaka kulokho sesikuthola manje ngoba ngicabanga ukuthi research mayibekwa kanje izinto lezi zabelungu abayithola nababukeli bethu basazoqhubeka ba research basitshela ukuthi bona yini abayaziyo ngale ndaba. Uthini wakho kuphawula? Eyi, kunzima. Kunzima ngempela uma ngabe sengithola ukuthi kanti emakhaya kamakhelwane ubafo uzalwa khona. Into enzima ngempela leyo futhi nginemibuzo nje eminingi engase ngibuze mama ukuthi sonke lesikhathi lesi ubafo ehlezi ekhala kangaka xatshwana nje ngento ephambi kwethu ekhona phambi kwethu. Angazi ngathini kodwa nje kunzima ngempela ngoba manje lento sinesikhathi eside kwakulokhu nje xatshwana emndenini ungakutholi ukuthula. Yeah. Lokho nje kunokukhuluma nje ngaso sonke isikhathi uhlukwana kwamina ngigcine sengikhandeka ngisho inhliziyo embi. Njengamanje sengithuswa ukuthi wenzakala into ekanje nje umama sechaza kodwa kunzima ngempela ngoba asikwazi ukuthi kaMthembu kamakhelwane mhlawumbe ngabe ngiya-understand uma ngathiwa mhlawumbe kule koGoli noma koMaritzburg kodwa kamakhelwane le emakhaya and nobafu uyasho besho ubafu bahlezi bexabana labantu abatholani baxabana njalo kanti okungithusa nje ukuthi nathi sikhulile singaka sikaze sacabanga ngisho nokuthi kodwa-ke bebekhona nje abantu uthola ukuthi mhlawumbe sihambisa iy'nkomo ediphini besitshela ukuthi besho ukuthi ubafu ufana nabafana bakaMthembu kube yinto nje sithi hhayi kufana kwabantu Yes. into nje sithi nje hhayi kufana kwabantu kufana komuntu angafana nombani. Yeah. Kodwa mase sesithola njengamanje ka-Black Life ukuthi ngoba umama eseyibeka le nto ukuthi wasoma-ke hhayi nami okokusoma-ke bengingakwazi ngiyaqala kodwa ngiyabona ngoba nako-Google bayasho ukuthi into eyenzakalayo. Angazi bengathini kodwa nje benginethemba lokuthi emndenini sothi mhlawumbe masihamba lana kuzobe sekukhona ukuxolelana noma ubafo ngempela kuzoba nzima kodwa nje futhi kufanele yonke lento ngiyafisa ngempela ngathi ingadlula. Yes. Noma kungekho lula ngale ndlela le. Hayi kezwakala mfethu. Kuclear kakhulu ma elakho lokugcina sesivala na ingane yakho wenze njani ke manje ukuthi ifinyelele ekhaya ucabana kwakho phakathi kwakho nalabo abantu kuphela ngoba bona ukuthi wena usuvumile akusho ukuthi bona bavumile usokwenza njani ukubaxhumanisa nalengane bayamukela? Engingakusho nje Thabani ngiyaxolisa ukuthi ugcine ilokhuza inkulumo usuyithola kanje uzubhalele naku-Black Life. Yebo wona bekunzima futhi ngiqamba nawe ukuthi ngikwazi ukuthi lento siyixoxe kodwa engizokucela ngizozama ukuthi sihambe uyobona ekhaya neliba lababa wakho ulibone. Ngixolisa kakhulu nje kona konke. Uzohamba ngiyise ekhaya khona uzofika ubone wenze nelokhuza uye naphi naselibeni wenze yonke into. Cabanga ukuthi mase sixoxisene sizokwazi ukubambisana nomndeni wakho ukuze nawe ugcine ube right. Sure but so wena mfowethu ngokwakho uzokwazi ukuyobhekana nalabantu? Mfowethu angisho njalo ngoba kumanje lento kabili khona ukujabula enhlizweni yami futhi kukhona nokudumala ngoba akusanele bani manje ukuthi ukwazi uthola umndeni wakho uphinde futhi nibuyisane nawo. Angeke ngizongubambela inhliziyo ngoba nami ngiyalidinga ekhaya ukubazi. Angeke ngize kuthiwa sengizolokhu ngibaba inhliziyo ukuthi benze lokubaphika bangiphika lo futhi mangithi ngiyabuka kwakunesizathu abantu phela bazi ulwazi alukho semaphandleni futhi bathi uyabheka ngakithi. Angeke ngilokhu ngibaba inhliziyo. Into engizoyenza nje ngizozama ukuthi sibuyisane ngikhulume nabo ukuze ngikwazi ukuphinde futhi bebone nabo ngoba mina ngineqiniso lokuthi bayabona nesho ukuthi bayabona sekuyikhona-ke manje ukuthi sebeqhuba inkani yabo yabo ngoba naye lo muntu wakuthiwa ubaba naye wayeganiwe unawo namadodana mhlawumbe sekuyikhona mhlawumbe ukuthi nje sebeyanqena ukuthi phinde kuzoedenya ingane ngoba kwathi mayeshona kwaphuma amafa manje sekuyinkinga-ke manje ukuthi mhlawumbe babebona ukuthi wabona baphika bagaranta bama ngentaba manje mhlawumbe bese ngibuye mhlawumbe bawubona mhlawumbe hhayi usengilamafa kanti manje vele sekulate angiboni ukhona umuntu osongathi bona ukuthi ngiza ngaloyo ngqondo leyo. Ngaza ukuthi asibonge ithuba sibonge isikhathi sibonge nophenyo olwenzekile-ke ukuze sithole lolu daba kanje. Asazi-ke asibone abantu abamkatshubomvu kule zinto ze-research kodwa uma kuwukuthi mhlawumbe khona okunye okwaziyo ngokukhulela komuntu osuke evision ngenxa yokuthi
kuputshulwa kwi-spam sayongena kwi-Virginia. Awusichazele kabanzi kwenzeka kanjani, amathuba athini, luthini olwakho uphenyo lapha e-comment section. Angimazi ubaba egama lohlelo, siyafika esiphethweni sohlelo asiphinde silandelane futhi kokulandelayo. Igama lami King Sichaka ngokaloqo, sale kahle. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. Is there Black Life?